Yo, it's your boy M. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, ngizomaphethe uThoko bringing umuntu wakhe uBheki. Let's get into it. Sanibonani. Igama lami nguThoko. Ngizeyile kule show ukuzoconfessa kumuntu engizwana naye ukuthi khona okube ngingakwenza kuye ngoba ngifuna ukumthathela indlu yakho. Yo, it's your boy M. It is what it is before it was what it was. As I said to you guys earlier on, ngizoba ngiphethe umama lana noBheki. Sanibonani. Yebo. Njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Bheki right? Angazi. Ngempela ngazi yini kanti intoni kwenzakalani mfethu? Ngizikhathalele ngemsebenzini futhi kwenzakalani? Okay, thina uyabona njani? Ngifuna ngingene emanzini ngihambe ngizishayela icartoon yami ngibuye ngilale ngisebenzile ukuyisonto ngalo yini kwenzakalani? Ngimchazela ukuthi uzomletha kushow ubhuti. Hayi benzenzani ngichazela. Oh, akazi next ngathi. Okay, lena it's save my relationship. Uyamazi umuntu engihamba naye? Oh, I'm save my relationship. Kusho kahle sonke lesikhathi awukho right. Yini inkinga yakho kanti? Yini konke ongishoda ngisengayo? Ngisaba ukukutshela. Yini? Awusangifuni? Cha, ngaphandle kwalokho. Okay, khuluma ngizwe. Okay, ithi ngicela ngicazele igama lesho yethu ne save my relationship mangabe kunenkinga ku relationship yenu. Before siya lapho nihlangane kanjani? Kwenzakalani? Niyajola? Aningicazeleni kwenzakalani? Ngizwe kuwe Bheki. Yazi into ubuza like okay siyahlangana ngizithalela icartoon, sithalela ibhiya, sithalela amshela nje abona ukuthi la guy ngaphila nami ingane zakhe futhi bengizinceda futhi mathi siphile yabo. Yeah, isahlangana nje sportini nje. Kodwa sathandana impela hayi. Namanje nje hayi. Siyathandana ngazi inkinga manje. Sisavani vele. Okay. Ithi ngizomupha ispace uthi akucazele ukuletheleni kule show le ngoba ngathi ujahile ufuna ukuya endlini. Okay, ungamcazela ukuthi mletheleni kule show yethu. Baba. Ngilethe kule show ukuthi ngizoconfessa kuwe ukuthi njengoba sengihambe esonto khona la kwavulwa khona kwashunyayelwa ukuthi if khona isono oke wasenza kumele uye kulowo muntu ufike uconfesse kuye. Yangishaya ke leyo nto ngoba bengazi ukuthi ngihlala nawe kodwa khona okubi engokwenzile kuwe. Ngahamba ngaye emntwini ngayothaka ukuthi ngikudlise ngoba nomhawu wendlu yakini nezinto zonke ezilapha endlini. Manje lokhu sekungiphatha kabi ngoba bengingayenzeli ukuthi ubaxoshe bonke waze waxosha nenja imbala yasekhaya. Manje iloko ngithi ngiconfess. Gatsheni. Ngimangele ngilahlwe yini? Yo, xolele. Isliso. Cela uxolo. Mpazi. Sonke lesikhathi. Impilo yami ilunge right. Ngizithathe right. Abantwana bangibambile. Ingane zami zambili. Kumlandi. Uphumelele. Okay, uyaxolisa. Senzeni ke? Cela ukuthi sihambe esontweni ayokuthandazela bakusize baba. Ungazi kahle ngifunda ngizwana nesonto mina. Ngazi kahle ngizwana nesonto. Right, ngisonto lami ukuthi ngivunywe usebenza. Angitsheli ngesonto. Ngiyacela.
Elabelungu isonto akuselami. Awugajini Nkosi yami Ngiyaxolisa baba. ngicela ngixoleleni kanti mama kuze kanje okay nawo amagceke ke uyawathola ma uzotholani after mawuceda Nkosikazi yami yini ngawo Ngifuna sihlale sobabili. Kodwa hayi ukuthi ubaxosha ukuthi bangasangeni nasekhaya. So ubhuti wacosha abakubo bonke. Yebo wabaxosha. Ngizwe wathi nanenja beyisigada. Angicoshanga nje ngayihambisa nje ngoba bekala sikhaya bengasakwazi kuyiphakela kahle mana asina nengane mina nawe ingane zami zambili nazo wasicosha. Angisicoshanga ngazi kunekuthi nje ukuthi but hayi hamba noziphandela yabo kanti bengaboni ukuthi ngiloyiwe hayi katsheni ngixolele Bheki inja yona yazi nje bengakwazi kuyiphakela yona bongakwazi ukuphakela. kodwa nayo inkinga ke okay asikhohlweni ngenja kahle wena utholeni ngayo yonke into yenzile Angitholanga lutho yiko ngibuyile ngizoconfessa uyangibona ngimadala kanjani uyangibona ngibuyozamela bani thina baba. yeah so sonke lesikhathi ayikho nje ukuthi la kuyangizwela ukuthi ngiyahuzuka Usele manje njengoba sehamba isonto sekuthiwa mangizo Ingoqosha ngabakini hey ngaze ngawoma ngathi ngathola ibhiya la khona yazi yini wayenzanga ngobakini Yenze kuwe baba ngoba uhlala la ekhaya. Amadongo impilo yami impilo yabakithi impilo yengane zami Ngiyaxolisa baba. isonto bani lelo kani vele ayezwa ngahambi nawe mina yazi Isonto athile elimphendulile ukuthi akhona ukuzokutshela lento ayenzi wayenza isonto lakho ZCC. awusukela Nkosi hayi uwe kahle umthakathi ayisuka angikholwa lento le yazi umthakathi impela liyalazi la sonto lelana liyalungisa kahle uye lapha yana ungabhilongi lapha yana Ngisho yiko ngisho baba ukuthi kuthiwe ngizoconfessa. Sengiyaqonda manje ukuthi why bakutshelile ukuthi vele idimona bazwani nalo yazini ayikho into engizoyenza ungenzini kumele mina ngizilungise wena ke hamba uzilungise ngicela ukuthatha yonke into yakho la uphumphele lapha endlini thatha yonke into yakho uphumphele ngiyacela angeke ngimele mina ngeke ngisakumela mina uyangidlisa Ngiyaxolisa. Okay ngiyakuxolela ngicela uhambe ngiyakuxolela manje ngicela uhambe ngiyacela ngeke ngimele lento Uzoya kuphi la? cha wazalelwaphi wabelethelwaphi sonke sinamakhaya hamba kini no hamba kini cela ukususa lesikhali futhi nje ngoba ngiyakwada hey pause mara uzwile isicelo sakhe ukuthi niyesontweni yazi lelo sonto etembizile mayiqeda nayo umoya wami kithi mina okay mina ngiqoqa kanjani kithi ukuthi abasekho bokushoda nje ukuthi uvele uthwale ube rich ngami nje ungibe icheck elihambayo uhole nje after 6 months sengimatured hayi umubi man hayi ngicela uhambe hayi utata ngiyomtshela yazi manje bheka isonto indaba lesonto awusacabangi ngoba udlisiwa ngithi into efuneka isonto angihambi sonto ngiyasebenzela mina sonto lami sendlini sekamereni utata ngiyomtshela kahle ukuthi ingani singasazwani uzongixolela ngiyazi wena ngicela uhambe wena isonto awulifuni isonto ebona lesonto ligqole bona labataba bayenza into ezinje angifuni hayi ucabanga ngalento esho ubheke manje Uzozama
Yazi sesihambe sagijima sayalena le. Umuthi wawuthengaphi? Baba uNcolo. Muphi? Sewashona. So ushone nesidliso sami. Oh nkosikazi angisakufuni. Ngempela ngisakufuni. Ubani uzongilapha? Esontweni bazokulapha. Ngiyabonga. Cha ungixolele ngiyabonga. Ngiyabonga impela hayi. Ngicela uthatha into zakho. Ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu njengoba uguqukile. Ngizokuxolela ne? Kodwa ngeke ngiphile nawe. Ngiyacela thatha into zakho uhambe. Sizobona phambili. Uthando lona niyalahla. Angilahla impela. Angaze ngadlisa umuntu mina. Isidliso. Ingakho ukuthi ngiyazama ngenza kanje. Isonto namhlanje ngibuke ukuzuka. Everything yahuzuka. Kanti inkinga yami le. Ngithi bangibhekile. Isikhishwa ubani ngoba basibonile esontweni. Ngizaphalaza, izaziphuma. Ngizahuda izaziphuma. Wena ngicela uhambe nje ngiyacela. Ngempela, ngicela uhambe ngempela. Uyadlisana. Kwakuyimalini muthi? 350. Bakudle nemali yakho. Mhlawumbe usebenzanga lo muthi wakhona. Mhlawumbe wohudile. Kodwa uyabhiliva ukuthi usebenzile vele wena. Mara ngithi wacosha inja nabantu bakini yonke. Mhlawumbe besilwa. Kodwa ungibhekile wena nje. Nginami ngoba ngiyacabangela ukuthi awunalapho uzoyakhona. Hayi bona from namhlanje uzobona ukuthi uyapi. Ya, mara ngiyabonga ukuthi uvumile icala lakho. Ngicela nje uhlukane nami ngoba ngazi uzobuya lo Sathane lo bekakungenile. Edekudala ngithi funda incwadi. So that akuvuka uSathane ekhanda. Awuvila lapho ukufunda. Ngikhathele no. Hayi nkosikazi. Isicelo sakhe awusasifuni naso esesonto. So ngicela lephela leli ba ukuthi uze nalo ulithatha uhambe nalo ngiyakuncenga. Elingene ebhegini ungalithinti ulihambe nalo. Ngiyakuncenga tu. Angizubhlungu. Yakuphi baba? Niye kuphi? Angazazi kuzomela senzeni. Kuzomela ubuyisa abantu bakithi. Maybe mhlawumbe ke obachazela ukuthi wenzeni. Mhlawumbe bazokuzwela bona. Mina ngisengene. Mangabachazela ukuthi wayenzani uzomxolela. Hayi mara kuzokwanzima ngeke hayi. No, kumele ubachazele ubatshele like utshela umuntu orong kahle. Batshela labo abantu abangikwatele khona manje. Ngoba kusavakashi. Angithi izidliso sikuwe. Asikho kulabantu aba. Okay, ngenzeni ke? Ngenzeni? Mina ngithi uye esontweni. Awuzame nje kuphela uye esontweni. Ubheke ukuthi uzohamba kanjani. Uhlala abanye abathakathi amfuni. Akusho nasumthakathi. Inkinga yiwana ukuthi angazi ngizobe ngihlele ecele kwabani. Ngakho ke ngicela nje ukuthi nje bangidedele ngizazibona. Awugajeni uzangibona. Gajeni uzangibona. Into yenu ucabangani ngayo ke from now on. Ngicela thatha izinto mhlawumbe sabuye isikhulume ngizamkhumbula mhlawumbe. Sithandwa sami lesi ukuthi nje ngizuzobhlungu. Okwamanje kuphilile ngiyacela. Awufuni ukumbona kwamanje. Ya ngicela ungishayise umoya ngiyacela. Sizofonela. Sofonelana. Angeke ngiwacima amanamba akho. Ngoba ngibele ngazi mangifonela udukuwe. Mangafuna ukuphendula ngicime ngidangifuna. Sivakashelana. Ungibize. Ungazizini. Ngiyakuncenga. Ngiyacela. Angibamba angeke ngibambe. Ngifuna ukuba yi1. Ngifuna ukubona ukuthi ungidlise kangakanani. Ngizophalaza. Ngizapeyita. Kodwa ngempela uyenzile lento le. Yazi ayihlekisi lento kodwa ngempela uyenzile. Ngiyenzile. Ubani okutshela ukuthi wenze kanjani? Khona umngane wami naye wayenza. Waba right. Okay. Hayi mina ngikhathele no yazi yazi namhlanje ngifuna ukulala ngiyi1. Ngifuna ukulala ngedwa ngiyacela.
sabuye sibonana hayi so namhlanje ngifuna ukulala ngedwa ngiyacela baba ngiyabonga ukuthi ubabizile ngiyabonga lesonto lambile angilithandi isonto kodwa ngiyakuthanda ukuthi liguqule ukuthi ube neqiniso mara ngumuntu kumele ngikuzwele kodwa okwamanje angifuni ukubona ngiyacela ukukwata uzobuya kubona manje usakwatile baby ngixolele nami ngibonga ukuthi siyofonelana sivakashelana awuzongifonela wena mawufuna uzongifonela mina ngazi ngangifuna ukuvakashela baba ngifonele sikhulume wafuna ungivakashela ufuna ukuze nomunye umuthi ungazenzi isono okay ngiya-understand ukuthi uzubuhlungu kodwa like uyazisola kodwa ngeke mina ngikhohlwe ukuthi wenzeni imagine cabanga kahle ukuthi mina ngithatha into ngayifaka kuwe emzimbeni awuhlukanga nje nomuntu othi ngi-HIV positive azifake athatha igazi lakhe ahambe ufaka ama-orange athi ngiyothengisela ama-orange wema my god hawe ngihlulile tho ngenzeni asibene ngixolele yeah ngixolele ngoba vele amacala akusime ngiwathwalayo akusime ngizowabamba yabo uyoxolelwa la uxolelwa khona mina ngicela ungasakuboni ngiyacela mina ngibamba amacala la amacala abekwe khona bothi mawahlazulula bazokuxolela mina hayi anginankinga mina ngiyophila njengoba ngiphila la khalavu nami ngihamba emsebenzini kusasa futhi kahle yabona ngithanda ukuthi ungidlise ukuthi ngisebenze kahle ngiyosebenza kakhulu bazobuya bakithi ngibaxoxele ukuthi kahle wenzeni wangabalandanga ubatshele ukuthi ingani bahambile bazokwazi ukungixolela ngiyisilimo impela kumehlweni abo phela manje bengifuna ukuza kuwe tshele wena ngiyakwazi njani iyangithusa into ngitshele yona kodwa ngiyakwazi ukuthi inhliziyo yakhe inhle kodwa leyo ngitshele yona iyangithusa ngakho angazi ngithembe inhliziyo yakho ngithembe wena ubani uhamba nawe inhliziyo okanye umunye umuntu intoni ngawe nje angicela ukuyela esontweni thandaze kakhulu mhlawumbe sayilungisa batshele ukuthi uzoza ngakhuluma ngami esontweni angifuni ke esontweni uyangihleka ngihleki ba nawe uyangihleka ngiyakubona ngiyakwazi phela kushuthi wena nje kahle vele wenze kanje ukuthi nje ufuna nje ngiya-understand uxolisile kodwa no hayi angisazwisisi manje okay asiyeni ku conclusion ke ngoba sekakutshelile into ayenzile kuwe and bekafuna ukuxoxa conclusion amabheka into zakho zilingana amabheka engakhi la after this 2 years ngicela sithola ama-box lapha ebox ama-box sifake into zakho ngikisele ngiyokushiya kahle ngizokucheck angazi ke unesikhala ekhaya ngithi nayithi khona ikamera ekhaya so khuluma after amalanga ngiyacela angimeli mara uzomxolela so right mama ngale nto mtshele yona right mina lento engimtshela kodwa bengifuna siye esontweni ubhe ngathi akazwani nesonto mara ungcono umtshelile into bemele umtshele yona akusena next ekubambile yabo so right angithi akusena next ofuna ukuyisho ayisekho kodwa ngiyabona wayithu zamzamba kabi yazi ithi mina esayithini lami ngiyivala ngoba umama wena uyobuza wenzani mfethu bengizozama ukuya esontweni naye so ikhipha vele lento le okay I know angifuni mina
mhlambe kwamele uzicabange ngoba sukulande ungazimiselanga. Yazi ngibangela ukuthi nani nintanga zami zisangifuni la. Yazi abathi ngiyashela kade ngihlisiwe kanje. Yazi ngiyakusaba thola kusaba. Yo. Ithi mina ngivale la esayidini lami. It is what it is before it was what it was. Your boy M. Don't forget to like, subscribe and share. We out.